Wala wala bafethu, this is your boy Jazzy labantwana on the spot injalo nengathintekile nehlanyisa bochela. Bafethu, nani niyabona. You can see ukuthi Senziba umalume is officially out on both platforms. Ngikhuluma nge-YouTube ne-TikTok. Anyway, thank you to the camera woman or female le ngisizayo njengamanje. Anyway, let's continue. Bafethu, I know ukuthi I am not Beyonce, I am not R. Kelly, all of the famous singers or rappers, whatever, man, but bafethu, ngiyanicela, cela ningixhaseni, ningixhaseni, ningithandeni, ngoba bafethu, you know ukuthi without you guys I won't go to the next level. Ngithanda ngingathandi, bafethu, ngicela wonke ama-janks, ama-cherry, ama-greys, ama-uncle, especially ama-uncle, ngoba le track ngi-relate kubona. Ngicela ukuthi ningisupporteni, bafethu. Ngicela ama-timer, ama-oledi, ngizothi, oh, ingane zesigela zonke, bafethu, sondelani. I don't care ukuthi how old are you or how strong are you, yabo. Ncese sengikhuluma ngirap, angithi manje isegazini lempahla, but ngiyanicela, bafethu. Yazi ukuthi kubuhlungu kanjani, bafethu, ukuphusha, uphushe, mase abantu be ngoba nakho beyazi ukuthi intwana ye-underground, begcine bengayithathi serious, bengagayi support enough. Bafethu, that doesn't make a guy feel good, and ezinye igcine ijinda lempahla, but mina akulula ukuthi ngijinde lempahla because ihlala ingene ekhanda every time, yabo. So bafethu, ngiyanicela, Rap Royalty 20 and Jazzy labantwana topic, please iqiniseni support, bafethu. Na TikTok ngokunjalo, ngicela nishare lena ama-greaser enu, bafethu, niwa convince makumele niwaguqele, niwenzele itiye, of which is those things are very difficult. Ngiyayicava lezo zinto, yabo, but yenzani ekumele nikwenze, bafethu. Do all the right things, like YouTube, subscribe, like, share, comment, bafethu. Dansani makumele nidanse, hlanyani makumele nihlanye, bafethu, yabo. But into engishoyo ukuthi ngiyayidinga le mpahla. And kanye into useniziba umalume, in case niyabuza ukuthi why I did him, it's because I was bored, yabo. So I thought, okay, let me compose something. Ngine keyboard la edladleni, yabo, so nginokuyidlala nje if I'm not rapping. That's one of the things that I do, yabo. So ngayicompose le track. Oh, sengiyabhema. So mangicompose kanjalo, kwafika le chorus lena, kanti vele nginenhlanhla ukuthi nginama studio guys angisizayo. Hayi, mabeyizwa bangikapela i-beat. Oh, sakhuluma ngabo nje, I would like to give a shout out to King Cava nayo yonke igroup yakhe lapha e-studio, bafethu.